Isigcawu samashumi amabili nesithupha sencwadi esiyibhalelwe uLungisani Mavundla esihloko sithi unyaka wesethembiso season 2. Ngelokwesabela ubude bendlela abasemgazini bacela ukubushesha uqala umcimbi womkehlo kwazise bahamba nabesifazane nezingane. Akuthatha ngasikhathi njengoba nabantu bese bevele befikile lapha kwaMkhize, abanye besaqhubeka nokulokhu bethelekile. Babizelwe enhla kwesibaya bonke abantu kwendlalwa amacansi la bekuzohlala khona izaguga ngesikhathi abasha bema bethi shaye nezikhwama ezigcwele ingubo, amakesi otshwala neziphuzo ezinhlobonhlobo. Amakhathoni obese kubonakala ngezithombe ezingaphandle ukuthi kukhona izitofu, izitsha zokudlela, ezinye ezetiye njalo njalo. Ngomlomo womkhungu wabo abakwabiyela bacela umakoti wabo ukuba phinda buye esebaqokele sekukhanya ke manje sekubona nezwe lonke izevatha bambhengise zona izolo ebusuku. Nebala kube njengokufisa kwabo njengoba uzolile ephinde weza esevunule conza ngesidwabe besinuka ubusha kanjalo nenhloko ebisikhunyuliswe indwangu yesibhedlela yavela nje yaphelela. Kukikize ngisho nestonedolo ngesikhathi ezohlala phansi yena kanye noThabile noPheli obese impelesi naye kamva nje. Nina basembo sizocela ukuxolisa nje ngokuthi sizoqala lo mcimbi ngokukhokha amacala ebesivele siwakweleta umnumzane walapha ekhaya ngezibizo zakhe kwazise asikwazanga ukuzikhipha ngesikhathi esifanele. Uxhoko uyisemncane kaMaqhawe ongumkhulu. Sizocela ke umkhwethu uKhabazela asondele ukuze simnikeze lokho ayekufunile thina ke njengezibizo sisomnumzane. Nebala asondela uKhabazela ayafika ahlale phansi ucansini olwaluseceleni kazolile lwendlalele wonke umuntu ozolokhu ebizwa lapha ukuzokwemukela izinto zakhe. Ekufikeni kwakhe babese bemlethela izibizo zakhe obekuyisikhwehlela somgaqo wentondo, ijazi, isiqoko, isihlalo sehashi nemvubu. Phambi kwakhe babese bebeka uqoko belwamisana nommese uthi lokuphendula inyama yokosa kanjalo nendishe ebigcwaliswe ngezinto zokugeza. Usukume wabizwa kwengane obekuphambi kwakhe uKhabazela ekukhombisa ukuba ukuthathe lezi zinto kuyise endlini maqede waqhweba okungabafana obekumele ugxamalazela intondo lentanyeni kuyibambe ngempondo. Nina basemzini egameni likaBaba ngiyabonga kakhulu ngesenikwenze kulo muzi wamakhehla. Mkhwenyana ebheka uMaqhawe owayehleli phansi eceleni kayise eyibophe ngeduku ekhanda. Ngiyabonga kakhulu. Nakho ke engibonga ngakho. Egoba uMkhize ebamba intondolo ngempombo. Bale ntondolo ngithi ke ngiyakuhlabisa ngikufaka ngayo inyongo yalapha emagcikeni akogcwabe. Bakikiza besifazane ngesikhathi abafana bakabiyela bethatha intondolo bezoma naye ethimbeni lasemgazini belindele umyalelo wabadala ngokufanele kwenziwe kuyo. Sizocela ke nomkhwekazi wethu okwasibeko uXhoko umkhongi esho ngesikhathi uKhabazela esuka enkundleni ephambana nomkakhe. Mkhwekazi wami Maziya Nkosi. uXhoko emamatheka ngesikhathi okasibeka ehlala phansi ecansini obekuhleli kulumini wakhe. Nawe ke sithi nakho kwakho njengesicelo sakho sibeke omhle nenyawo zakhe. Kuvele caca ukuthi zonke lezi impahla ezisele bese kungezomkhwekazi zonke ngoba intombi zivele zakuletha konke namakhathoni akhona bamembesa ngamatshala ambalabala konke kwaba intaba lapha phambi kwakhe kuphelekezela ubikibiki wentondolo ebishuquludu iduku elimhlophe elitheqwa. Balilizele kwashamazwi ababesisixukwini ngesikhathi seyiqoqwe impahla zikaMkhwekazi ziphambana noKhabazela futhi obese eqhubenye intondolo ezohlabisa umamezala wendodakazi yakhe. Baphinde bayithatha futhi abafana bagugusha nazo manje sebeyoyihlaba njengokuyalelwa abadala ukuze kukhishwe inyongo ebizochonywa kumkhwenyana.
bese kusemini yasekuseni nje ngesikhathi umshayoti ekhuza, "Emalaweni sitsizwa sawisa hamawisa, emalaweni sitsizwa sawisa hamawisa." Usungeze njalo umshayoti lokho eqoqa imali kuwo wonke umuntu obezwakalisa ukujabula kwakhe ngalomcimbi, bebodwa bafisela udade wabo inhlala kahle la eyakhona, abanye becela ukuba baphathe kahle uma sefikile emzini. Amehlo athathwe kakhulu izinsizwa zaseGoli ebeyihamba nomkhonyana ebeyilokhu zikhiphe ngamaphepha nengwe, ikhulopolo ziwelakanise phezu kwamanye angabi ngaphansi kwamathathu insizwa iyonke. Bekucacela noma ubani ukuthi ziyayazi into ezizoyenza lezi insizwa. Kuthe noma sekubalwa imali yedlule 9,900 siyihlangene. Emveni kwalokho kubuya inyongo yaqhaswa ngesipeletu kumkhonyana engeniswa ngokusesikweni la ekhaya. Waqala ihubo umkhongi omkhulu uXoko. "Iqonyelwa ngeziyele nkosa, bathi wawuzwangu kumnyama kwethu, wawuzwangu ubani, iquma laphi intombitha, bathi iqonyelwa ngeziyele nkosa, bathi wawuzwangu ubani, bathi wawuzwangu ubani, iquma laphi intombitha ndakho." Uyihole njalo uXoko ngehubo eyojika ngasesangweni lenkomo, kanti uzophazamisana noMbalulo beshekelele enye yenkomo eyifaka lapha ngaphakathi esibayeni. Bebesamangele bonke ngesikhathi ezansi komuzi buqamama maqondana nesango lesibaze inkomo, kubonakala inyanga umbhidi obeme wayama ngobhoko lesihlangu sakhe ememeza. Eceleni kwakhe bekumumazi wakhe noMbalula Mbalula. "Mumbo omhlophe okhanya amasesini njengelanga. Kunezi, liyakhuleka ithole lasemabheleni nina bosingela. Asizile ngempi nina basembo, kodwa sithunywe inhliziyo. Sithi ngalamankonyana ayisithupha sesibayeni sizozicelela ubuhlobo obuhle kini bogcwala. Sicela ke ngesithole esincukazi sesilandela. Siphelekezelwa ngesinye senkonekazi naso esingazala noma yinini kusukela manje. Siphinde simemeze ngalezi ezimbili ezingenhla zamanguni. Kanjalo siphinde simemeze ngenkomazi bafazi bewela leya engakwesokudla. Sivaleke ngale nkono yenkabi evale ngasesangweni. Siyazi ukuthi akuphelele Mumbo, kodwa sethembisa ukubuya kungekude siqedele ngokusesikweni."